It's about to go down. Mawuvula ifoni yakho ka WhatsApp kusearch sekukhona into ewu-AI. Cela ukusiza wonke umuntu oneminyaka kusuka from 20 kwehla. Cela le video uyidlulise ukuze izingane ezikhulayo zingazitholi zisenkingeni yokungabi namathuba emisebenzi. Ngizokuvezela imisebenzi manje ezophela nya emhlabeni. Eminyakeni ezayo mhlambe u30 izobe ingasekho isidingo salento. 1 Transport, kwa-transport kuzoshintsha. Musayo nephupho lokuthi uzoba namatekisi eminyakeni ezayo isobe singasekho isidingo saliyonto. Izo-replace-eka kalula. Ngisazowenza amanye amavidiyo ngichaza ukuthi kanjani ngiyenzile i-research yami ngineshoka lento engikhuluma ngayo. Ka-transport kuzoshintsha izinto. Uma ukhuluma ngokuthi uzosebenza ema-restaurant nanani kuzoshintsha izinto khohlwa kuzophela nje ngaliyonto leyo. Uma ucabanga ukuthi mhlambe uzoba seyinkampanini zama-security eminyakeni ezayo kuyashintsha. Esikhundleni sabantu aba-1000 abangaqashwa kulezi zinto engithi kuyashintsha uzothola izodinga only 10 abazobe operator imishini thizeni noma ama-computer thizeni. I-AI isitha somuntu omnyama njengamanje esizoba khona kusukela manje kuya phambili ilento ekuthiwa i-artificial intelligence. AI izovala nje thaqa isikhala somuntu omnyama. Ngabe unephupho lokuba ucashier ngosemncane khohlwa leyo nto leyo. Even odokotela basenkingeni ngenxa ye-AI because ezinye zezinto manje ama-surgeries azobenziwa umshini. So munye umuntu ozobe operator umshini. Inqwaba yabantu abadingakala e-theater umsebenzi uzophela. Umsebenzi yabe izophela. Angeke ngiyichaze yonke lento le evidweni A1. Ngizokwenza amanye amavideo ukuthi nini angazi. But I thought ukuthi it is important ukuthi ngin-highlight lezinye zezinto umuntu omnyama asenkingeni yazo kusukela manje kuya phambili. Enye into engine-concern ngayo bafowethu uhlobo le-education esifaka ezikoleni zethu kakhulukazi nabantu abamnyama. Lento efundwayo esikoleni yasishaya thina nathi saba ile generation eyafunda into wathi masuqedile wabona ukuthi ayingisebenzelanga lento, it was useless, it was a waste of time. Namanje sophinde sivumele the same thing ukuthi ingane zabantu abamnyama ezikhulayo manje ezino 12 years 13 years kuyaphezulu zifunde into ezothi siqeda se-useless lonto leyo. Njengamanje uma ufuna ukuthi ube u-engineer uzofuna wazi ukuthi uyocomputer ne-robot kunento ezokwenziwa i-robot ngenxa ye-AI wena ongeke uzukwazi ukuyenza. Esingeke sibe khona isidingo sakho ungumuntu because wena udinga i-medical aid nama-human rights nanani. I-robot lisebenza 24 hours because if linenkinga lidinga i-service liyadonsa libeke ngala kufakwe elinye lisebenza 24 hours. It doesn't get tired. So you cannot compete with the system eyakhiwe njengamanje. And yonke lento izobenefitisa ama-capitalist. And then abantu they are in trouble. And lezi zinto ziyangena nje isinyenyela uthi yabona sesiphila kuzona. And akukho okuyinqaba because umhlaba wonke uyashintsha. Ngizozana namanye amavidiyo bafethu. It's difficult to explain these things. Okwakho kodwa ukuthi ungayishare le video.